Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukelinazi ezinohlonze imini nje. It's a reality that last year we were here, we lost so many lives, almost a kilometer or 2 kilometers away from that scene the actual event took place. Sebeyishagalolunye abantu abaphangalele engozini yebhasi eyenzeke emgwaqweni onguthelawaye ku-N2 eduze kwaseMandeni ogwini olusenyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal. So our first problem is not, as many would say, VAT. Our first problem is growth. Osihlalo bamakomiti asephalamende abhekela ukusetshenziswa kwemali yabakhokhi-ntela bebebambe isithangami nabezindaba ukuze balandise ngeqhaza lawo njengoba ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana ezokwethula isabelomali ngoLwesithathu. Whatever work we are coming here to do has a lot to do with enhancing our capacity to deliver services to our people in the Free State. Ikomiti elibhekela ukusebenza kwansuku zonke kwe-ANC belibambe umhlangano nobuholi baleli qembu Free State ngemva kokuhlangana namagatsha leli qembu kulesa sifundazwe. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezinqinqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure igama lami nginguDawud Phungula. Sekudutshulwe kwabulawa abantu ababili endaweni yaseMawoti enyakatho yeTheku. Izolo bekubikwe ngokudutshula kubulawa abalisa abathathu. Ukuzwa kabanzi ngokwenzekile sixhumana nentatheli ye-SABC uSimphiwe Makhanya nohambisana nomthwebuli wezithombe uSibu Tembe. Mnguni asikwamukele ezindabeni zasemini sicela nje usichazele ngalesi sigameko sokudubula sanamhlanje ingabe zithini izakhamuzi zalapha eMawoti. Ngaphansi kwelokishi iNanda ethi ke ilokishi lapha eMawoti daba lobugebengu masifika ke la Phungula sitholeke isigameko esishaqisa kakhulu sithe nje singakaqedi imizuzu e15 sifikile sezo seqhuma ibhamu emva kwaloko kwase kubonakala ke kule Sibu Tembe azame nje ukutshengisa umbukeli ekhaya isimo njengamanje amalungu omphakathi kuyaphume ngobuningi bawo azwakalisa ke nawo ulaka labo ngesimo esingathi ke esobelelesi obuqhubekayo ke la endaweni yaseNanda. Amalungu omphakathi ke njengoba sengishilo Phungula balula udaba lokuthi ke amaphoyisa awenzi okwenele ukunqanda ke lobubelesi obenzakalayo lapha ezithombeni ubonile kunezidumbe ezimbili lele phansi kepha sesitsheliwe ke futhi manje ukuthi kunesinye isidumbu khona nje mawungena la endaweni ke kuhlala khona ke abantu sile khona kuthiwa ke eceleni kwaso kunamagobolo singathi ke aweyinhlamvu ukukhomba ke khona ke ukuthi kube khona isigameko sokudubula ukhona ke oyedwa owesifazane Phungula othule ukudubuleka konke lokhu wabe sephuthunyiswa ke esibhedlela sikhulu mela iCPF yalapha eNanda uzosichazela nje ukuthi njengophiko noma nohlaka olibhekelela ukuphepha komphakathi bawuphoya sibankhulu isikhathi sakho yini ekufanele yenziwe ukunqanda lesimo esibhekene naso la eNanda. Ngibingelele uyabona into esibonayo engaphezulu kwento zonke engasisiza manje ngoba seemingly yonke imizamo kodwa ayiphumeleli, it doesn't materialize. Sicabanga ukuthi manje into esibhekile mhlambe ingasisenzisa lutho ngobusuku kufika kwamasosha. Yileyo nto manje sicabanga ukuthi uma uMinisa afike manje na sicela ukuthi anikeze leyo instruction ukuthi akuke uza amasosha khona sokwazi ke sihlale kahle njengabanye abantu ngoba no indlela yamaphoyisa yangabonakali ngane kuba nama excuses unnecessary ngaso sonke isikhathi hayi ukuthi akasebenza ayazama kodwa seemingly iphesa legebeke ngaphezulu kwamaphoyisa ngalondlela sicabanga ukuthi hayi uMinisa siyacela mhlonishwa ukuthi hayi ake usenze nathi usibale njengengane zakho ezibalekile lokhu futhi sekufika lena mawuthi sengaphezulu ayikho indawo ikife uthola ukuthi within 3 weeks sekuphume idumbe engaphezulu ka15 kusho ukuthi phela inyanga kunjani ngempela ngaphezulu kwamaphoyisa ethu asiwakhulumi kambi kodwa sibona ukuthi
inga kubantu abangaphezulu babonini abantu basise ngayo ukuze sikwazi ukuthi kisiphumule njengabanye abantu. Ngolwazi oluthola abaphewa senasesikhathi eside sinomzuzu nje cishe owodwa. Laba abadubulekile laba abashonile abalele la abantu abamalungu omphakathi noma babasolwa ngokwenza ubugebengu la endaweni? Absolutely. These are innocent people bebehambela nje bebona ukuhamba bebhekwenze njani. Zaqhama lezi gebengu ushuthi nje zavele zashutha zadubula nobani. And kube yilakhe nje kuduthule ukuthi bebengawudubula noma utheni ngoba khona abantu abahamba bangazikwenzeke njani ukuthi uzokwenzekani. Futhi mabona namaphoyisa ubelwa amathemba kanti bazodutshulwa khona isimo sinje namaphoyisa ekhona. Okuprova ngabe lento esishoyo ukuthi lezi gebengana lezi zinesibindi esihlulayo. Akekho umuntu obengavele enze into phakathi kwabantu abaningi kangaka kukhona namaphoyisa khona la kodwa bakwazi ukuthi babulale la bantu sebeyifile. Wesithathu ke umntwana usaphuthiswe esibhedlela odubulekela ingalo ukuyokhishwa inhlamvu kuyena. Sibakho lesikhathi sakho baba uPhewa. Okay, isimo ke leso phungula njengoba ngishilo sichazo ke umnumzana uBongeni Phewa we-CPF yalapha endaweni yaseNanda. Esingacacisa ngaphambi kubasibuyisela intambo kona phungula ukuthi okusempeleni bathathu abantu abashonile kulelandela isigameko lesokudubula esenzekile masisanda kufika ke la bese kuthi ke lona oyedwa wesifazane yena uthole ukulimala kanti usaphuthunyiswe ke esibhedlela. Esingakakwazi ke ukuthi ke amaphoyisa azoqinisekisa silindele ukuthi akhiphe statement ukuqinisekisa ukuthi laba abashonile la bebamalungu omphakathi noma bekwabantu abasolwa ngabo ubelelesi lapha endaweni ke yaseMount. Asibusele ke kodwa kweni intambo egoli kuleli qophelo. Sibuka kakhulu yona ke intatheli yezo lezindaba ze-SABC uSimphiwe kwaMakhanya esibikela bukhoma ke eseMount. Kanti ke masihlabela phambili sesinyukele kwaba yesishagalolunye isibalo sabantu abaphangalele engozini yebhasi enyantisa igazi iyenzeke emgwaqweni onguthela wayeka uN2 eMandeni ogwini olusenyakatho yesifundazwe kwaZulu Natal. Abagibeli abangaphezulu kwamashumi ayisithupha abathola ukulimala ngezindlela ezahlukene. Phakathi kwalabo abaphangalele kukhona nengane eneminyaka emine ubudala. Kubikwa ukuthi leli bhasi liye laphaphalaza emva kokuqhunyelwa isondo izolo ntambama. Kukholakala ukuthi belithwele amakholwa elinye lamabandla esuka eRichards Bay elibangise eShakazgral ngakwaDukuza. Owengamele ezokuthutha esifundazweni kwaZulu Natal uSiboniso Duma uthi kuyakhathaza ukuthi sekuphinde kwehla enye inhlekelele kulomgwaqo. It's a reality that last year we were here, we lost so many lives, almost a kilometer or 2 kilometers away from that scene. The actual event took place. It's a painful tragedy. The band of the Church of TAC, the mayor of Duguza is part and parcel of the church. Kusenjalo luyaqhubeka uphenyo malungana nembangela yengozi. At this point in time, we are told of a story of a tire that burst, so we are not just going to say allegedly you might find that there is a speed, allegedly you might find that the driver did not take a proper caution, you might even find that there was an overload, so we are not just going to dwell on so much up until the proper investigation has been done. Devastated. We're not expecting such to happen to our members when they're coming from the prayer, and really to the families of those who lost their loved ones. We truly send our deepest condolences to them. May God, with the living apostles, be with their hearts, give them strength. Umnyango wezokuthutha kwaZulu Natal uthi uzoqinisa ezokuphepha ikakhulukazi kulomgwaqo ngama-holiday ePhasika. Osihlalo bamakomiti asephalamende abhekela ukusetshenziswa kwemali yabakhokhi intela bebebamba isithangami nabezindaba ukuze balandise ngeqhaza lawo njengoba ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana ezokwethula isabelo mali ngolwesithathu. Very much important for you to note that the budget process do not only start with the minister at the level of presenting the budget to Parliament, but the process begins with the Financial and Fiscal Commission, which recommends on the division of revenue for the upcoming financial year. Usihlalo weSkopa uSongezo Zibi ukholelwe ekutheni uma isetshenziswa ngendlela efanele imali ngeke kuze kufike esigabeni sokuthi ungqongqoshe wezemali aboleka imali ezosetshenziswa einhlelweni kahulumeni. Of the Standing Committee on Public Accounts
The committee and I are absolutely determined that we play our part in the Constitution's instruction that we must use public funds efficiently. Musmaimani uthi udaba lwentela alusiyona inkinga kepha inkinga ekhungethela kuleli ukuhluleka ukuthuthuka. So our first problem is not, as many would say, VAT. Our first problem is growth. And you could do everything you like around the budget. The reality is that there is no reality upon which you can sustain low levels of growth in a geopolitical climate and a global suppressed growth, and keep hoping that you'll do a number of adjustments within the budget. Hopefully you'll keep yourself sustainable. It's got to be important that we do everything we can to focus on growth. Kwakufanele sethulo ngenyanga edlule isabelo mali kepha kwabakhona ungaboni ngasolinye ekhulumeni obumbano. Silindo kuhle ngidi eindaba ze-SABC. Iqembu umkhonto wesizwe linquma ukumashela emahhovisi kaMgcini Mafaka uhulumeni ePitoli namhlanje. Usotswebho omkhulu waleli qembu eshaya umthetho uMzwanele Manyi uthi inhloso yokumashela kwabo emahhovisi kaMgcini Mafaka ukuphikisana nokwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo njengoba kuzokwethulwa isabelo mali. Our year as the MK party to submit a memorandum to two institutions. One is the National Treasury, the other one is the South African Reserve Bank. Firstly, to the National Treasury, we've got two issues with them. First issue with the National Treasury is that we are saying no to VAT. We're not interested in 0.5, in 0. Whatever. We just want zero VAT. This is the first point message I want to drive home. We are saying that there's more than enough ways in which money can be derived from the electorate, as it were, from the population of this country. One of them was saying one of the things that National Treasury should be doing, instead of squeezing poor people, one, they can deal with the issue of the illicit financial outflows, all the shenanigans around transfer pricing, all of those things. If they clamp that down, they'll be able to rake up a lot of money. Okhulumela ikhosathu eParliamente uMatthew Parks uthi balindele elikhulu enkulumweni yesabelo mali kaNgqongqoshe wezemali uEnoch Godongwane njengoba befuna ukuzwa ukuthi yiziphi izindlela ezizobhekwa ukusimamisa umnotho wakuleli. Ukwethulwa kwesabelo mali kwahlehliswa ngenyanga edlule ngemuva wokuthi uNgqongqoshe wezemali uEnoch Godongwane ehlulekile ukufinyelela isivumelwaneni nomnyango wakhe sokunyusa intela ngamaphesenti 2. Ukhulumela ikhosathu eParliamente uMatthew Parks uthi babe nengxoxo lapho bebheke zonke izindleko kanye nobunzima bokukhokhela izisebenzi zikahulumeni. We need to move away from an approach which says that investing in state is a waste, whereas actually it's an investment in society. So if you can invest in home affairs, people can get the IDs on time, they don't need to lose 6 days of wages whilst queuing. Workplaces are not disrupted. So I think for us, we should not take a shortcut approach, we should be looking at that public services deliver the goods that workers need, society and the economy need. And if you have world-class public services, the economy can begin to take off. Banethemba lokuthi ngolesithathu uhulumeni uzoba nesibindi sokuthi angenza njani ukuze umnotho wakuleli usimame ngaphandle kokukhuphula intela. For government also to show some humility to reduce some of the wasteful expenditure, to ramp up the fight against corruption rather, to send a message that the executive itself is going to tighten its belt, because it doesn't make sense to say to a nurse, to a police officer, to a cleaner, a security guard, tighten your belt, which is already beyond tightening. Uphinde waqhamisa ukuthi kumanje uhulumeni udonsa kanzima ukuhlinzeka izisebenzi zawo ngamaholo, ngakho ke kumele alungise isimo somnotho ukuze kuvuleke amanye amathuba emsebenzini. Mbukeli sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Ndacela umntana wami omncinci ugama lakhe Mphe wange. Ndathi mabahambe umjonga eparkini apho kudlala khona abantwana. Sekubizwa omunye ufakazi wombuso ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana yayineminyaka eyisithupha ngesikhathi sokunyamalala kwayo ngonyaka odlule uJoshland Smith. Ukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi sebeyishagalolunye abantu abaphangalele engozini yebhasi eyenzeke emgwaqweni onguthela wayekwe N2 eduze kwaseMandeni ogwini osenyakatho yesifundazwe kwaZulu Natal.
Bukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ikomiti le-ANC elibhekele ukusebenza kweqembu kwansuku zonke seluphuthulile umsebenzi walo eFree State lapho ebelihlangene khona nobuholi besifundazwe kulandela imihlangano yalo yahlukene nezinhlaka zamalungu amagatsha. I-ANC eFree State yehlelwa izinombolo zamavoti ngokhetho lwangonyaka wedlule nakuba isebangamela uhulumeni wesifundazwe. Asikho ke nokho isinqumo esithathiwe ubuholi obuphezulu ngokuthi kungenzeka yini kubuyekezwe kabusha isigungu sesifundazwe. Okhulumela i-ANC kuzwelonke uMahlengu Bhengu Motsiri ugcizelele ukuthi lolu chungechunge lokuhambela kwabi inhlaka zezifundazwe liyaqhubeka njengoba sekuyisifundazwe sabo sesithathu. Akafunanga nokho ukuphumela obala ngelokuthi ngenzeka inalapha kube nezinguquko ezenziwayo ngobuholi esifundazweni. Whatever work we are coming here to do has a lot to do with enhancing our capacity to deliver services to our people in the Free State, making sure that we unite the people of the Free State around a common agenda, making sure that our communities can see service delivery in real time and a quickened pace of execution of the delivery of basic services to our people. I-ANC ithi ayiqhutshwa nje umuzwa wokwenza izinguquko noma isidingo singekho. Kodwa iqembu lithi lapho kufanele lingenelele khona ngenhloso yokuthi kubhekelelwe lokho okufunwa ngabantu liyokwenza njalo ngaphandle kokungabaza. We've done in the provinces of KwaZulu-Natal and the Gauteng province that led to a reconfiguration of the leadership collectives in those two provinces wasn't the end of the work we are supposed to do and we are required to do by constitution in between conferences, and that we will be looking at all provinces of the ANC. So the third one is the Free State. We need to undertake this work and see it to successful completion. Sekubizwa omunye ufakazi wombuso ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana eyineminyaka eyisithupha ngesikhathi sokunyamalala kwayo ngonyaka wedlule uJocelyn Smith. Omunye ufakazi wombuso nowayeyingxenye yokuthungathwa kukaJocelyn Smith wethula ubufakazi ngosuku lwesigameko walandisa ngokwenzeka ngosuku lokunyamalala kwentombazanyana. Ufakazi wombuso uthi ngesikhathi umama kaJocelyn Smith embuza ngokuthi akazange ambone na uJocelyn Smith waphendula ngokuthi abahambe ngokuphuthuma beyomfuna kwamalume wakhe, nokuyilapho umama wakhe akhombisa ukungahambisani nalokho kodwa wabe sebehamba. Siye saya ke endlini kaYonelisayo. Then sahamba sayokhangela. Then we went to Yonelisa's house. Yonelisa would be YONELISA, Yonelisa. Siya sahamba sibuzisa siyecheka sesitratweni saseZola sadibana nomntana okule age efana elingana nekakhe wange which is umntanami. Ufakazi wombuso uthi ngesikhathi beqhubeka nokuthungatha uJocelyn Smith umama wakhe wayengakhombisi ukwethuka. Ndambuza ukheni bakuthiwa napha kulana wathi ke nake kuthiwa umntana khangaboni. I asked her what did the people say at the house. Then she said they say they haven't seen the child. And frankly for her, what said mense they said to me that the lady can see it. Ndiye ndathi ke mna ke nawugathi singamfumana umntana masifone amapolisa. Then I suggested that even though we haven't found the child, we need to call the police. Except for us, the council of contact with the police staff. Siye sawufona amapolisa ke afike kwastrato sikuso ePeter Mkhaba Street. Icala liyaqhubeka. Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa lituse Silomo Somdidiyeli wemidlalo yeshashalazi obephinda abe ngumlingisi uEthel Fugard njengomuntu obekwazi ukudlulisa umlayezo ngamagama nobuchule nomnyonico obedlulele. Lo mlobi ohlonishwa umhlaba wonke udlule emhlabeni eseneminyaka engama-92 edla anhlamvana. Beyond the impressive body of work that he has left behind, Ethel Fugard will be remembered for being an outlier amongst the millions of white South Africans who blithely turned a blind eye to the injustice being perpetrated in their name. As a country, we are grateful that we were able to honor the legendary Ethel Fugard during his lifetime with the National Order of Ikhamanga in silver.
Mbukele umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukeleza goqa izindaba zehora lokuqala oza kwethu bayeza ke nezindaba ngolimi lesindebele uma kugamanxa ihora lesihlanu. Thina sizobuya ke nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa. Mbukeli usalela.